Sibingelele kumagumbi amanye omhlaba. Umndala athathe nali thuba ake athayisele ulwazi oluncane lapha ekhaya. Njengamanje mawukuthi uyabuka la ngiziphathele naye ikhombo yoqobo. Umadubula lo Shipushi ispirit lesi entrance le hlezi gezwa ngayo izingane. Owehlela la ngezandla uyabona ubulongo lobu. Ubulongo nje ubulongo ungaqhutshwe nalutho ubulongo. What we'll do ke ikona ukuthi uthatha nje ubulongo bakho ukuthi thasi la endishini ugeza ngayo ufake nje ungabi mningi kakhulu ngoba phela senagezela emashaweni. Uthatha umadubula wakho ukuthi kuphohlo la awuzweke abanye bathi awuveke spirit sakho naso futhi usithi kuphohlo la awusakhathalele kuthenjwa ke lana kahle kahle sekululeka nezitha zethu nje ukuthi akeze ehlise manje ukumosha imali zazo ngenhloso yokucekela phansi impilo zabanye abantu. Umuntu abe nemali yokuinvesta kwi-future yakhe, hayi indaba ukuthi uzoloku ecekela phansi impilo zabantu elanda imithi engalungile eyenza kubantu. Okulandelayo ukubilisa amanzi lawa ozowasebenzisa bese ubuya uzothi kuphohlo amanzi akho ashisayo la. Inhloso ukuthi ufuthe uthi ukufuthela kancane uthi ukujulukisa kancane noma uyiqunge lamanzi waqunge athi ufuqa eswini noma inhloso ukuthi wathole eshisa lamanzi lawa ukuze Shipushi nawo uphakame phansi kukhuphuke abantu akhanya.